sisi ngoba ngibacelile ukuthi bazongisiza. Selokhu ngafika la ekhaya usisi akaze angiphathe kahle. Ngifike abazali bengekho kukhona usisi omdala. Mangabe ngifika bengazi ukuthi ngiza mina kudadewethu esizobambisana naye. Sibonisane naye la kufanele sibonisane khona. Kodwa usisi ngendlela angiphatha ngayo ayingijabulisi. Usisi ubhuti. Yebo. Hayi. Wena owahlisa ubhuti. Futhi kwayona lento oyenza uzongibizela amakhamera la ekhaya. Angiyifuni nje nhlobo. Vele phela wena uganile la ekhaya. Fanele kube wena ovukayo ekuseni ukline la ekhaya. Kwayingane zami uzenzele yonke into. Ubhuti walobola kini. Wakhipha inkomo. Kanti wena ulindeleni ngempela? Yini oyilindele? Usuzongibizela amakhamera nje ngobani? Ulindeleni ngempela? Ikwela kuphi ukulindele? Yini enzima ukuthi uyahluleka ke akaxoxa nangu wakwabo. Abone ukuthi ke uyahamba ke ubhuti athole omunye umakoti ozokwazi ukwenza yonke lento la ekhaya. Indaba ujahile ukuthi kutholakala omunye umakoti ngoba nangu phela ukhona. Ayisakathandi. No, ngasho ukuthi akathandi. Uthi ngiyamgqilaza mina. Ayisho ukuthi ngiyamgqilaza mina. Mangithi akanake yini edala ukuthi ungamlekeleli. Ngenibingelela ababukeli bayo iBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Elamigama nguStufuza dla ngamandla ezulu. Uma msebenzi indlela. Namhlanje ke sibiziwe eMbumbulu sibizwa uMrs Mzimela. So asike sizwe ukuthi yini la sibizele yona kahle kahle. Yebo nguJabu ngingowakamngadi ngaganela kwaMzimela eMbumbulu. Ngibhalele abohlelo ngicela ukuthi bazongisiza mayelana nokuthi nginenkinga noSkuza wami usisi omdala wasemzini. Sawona ma kunjani? Siphilile sisi njani? Ngiyaphila nami mina ngubamntwana ngandlela ngicela ukukwazi. Umama uJabu owakwamngadi ngishadele kwaMzimela isibongo eMbumbulu. Yebo. Ukuphi la ukhulele khona? Mina ngikhulele eStenga ngokugana ngase ngiganela kwaMzimela eMbumbulu. So ngicela ngithi nje fahla kancane ngifisa ukwazi impilo yakho la ufika khona nje emendweni uphatheke kanjani waphila empiloni engicabanga ukuthi ayifananga noma usuke ekhaya la uzalwa khona mekuthi kwaba khona ushintsho kwashintsha ngani ekufikeni kwami la emendweni wami kwaMzimela ngifike abazali bengasekho umyeni wami engimganile nosisi omdala futhi okuyena sisi wakhe unabantwana abawu5 usisi. Mangabe ngifika la kwaMzimela ngifike yashintsha kakhulu impilo usisi ngendlela angangiphethe ngayo kahle akakazange amukele kwasekuqaleni. Ngifika nje ngambona ukuthi akangithi ncamo kahle ngoba noma ekhuluma nami ukhuluma nje ngathi ukhuluma nengane encane akenzi lutho uyathetha ngithethisa ngathi uthethisa umntwana osesemncane futhi nomntwana omukhuluma naye ukuba nendlela yokukhuluma nomntwana. Usisi akakwazi ukuthi sikhulumisane ngesikhathi ngifika la ekhaya kubo ngangitshela ukuthi ngizofica usisi wami esizobambisana njengosisi sikwazi ukubonisana nje ngezinto zasekhaya. Usisi akathinti lutho akasenzi lutho usisi ufuna ukuthi enzelwe itiye yimi ekseni ngimenzele itiye ngimfakele train like ngenzela umama ezala kanti umama angimficanga. Usisi mangabe kubuya abantwana esikoleni kufuneka abantwana babuye esikoleni mina sengenzile ukudla sengibenzelile yonke into. Abantwana abathinti lutho abatshela ukuthi ingane emisidlile kungazi ukuthi umntwana meseqedile ukudla kufanele awashe isitsha. Kodwa abakasisa abantwana izitsha abazigezi ngoba uthi ukhona umakoti kanti umsebenzi wakhe. Umakoti wazogana la ekhaya kanti uzokwenza nini? Uma ngikhuluma nobhuti wakhe ngithi hayi baba ngicela ukukhulume nosisi usisi akangiphathi kahle la nala uvele ubabathela umoya phansi akakulekeleli akangilekeleli like ngathi uyamsaba usisi wakhe kakhulu ngoba akakwazi uvela athi nje hayi mama sizokhuluma iphelele lapha ngilindele ukuthi mhlambe ngizolibona ushintsho nakusisi ukuthi hayi kushuthi sebekhulumile kunokuthi ngilibone ushintsho kuyadlondlobala usisi ngendlela engize ngicabange ngayo ngicabanga ukuthi okungenzeka ukuthi kushuthi usisi khona lo owayemthandela ubhuti wakhe ukuthi engathi ngaba yena ozogana ngebhadi wangamthatha ubhuti wakhe wathatha mina ngendlela engiphatheke ngayo ngize ngifise ngisho ukuthi engathi singaba
nendawo yethu mhlambe siphume la ekhaya simshiye Yes. usisi sakhe eceleni. Ngike ngalifaka lolo daba kubaba ukuthi ngicela baba ongcono simshiye usisi nabantwana Yes. sakhe eceleni, wathi sizomshiyela bani ngoba owasekhaya isekhaya kubo naye. Masimshiya uthi asimshiye kanjani Hayibo. ngoba usisi okokuqala unabantwana futhi akasebenzi. Ngiyaxakeka ukuthi hawu Why kube lula kuyena ukucabangela usisi engabe uqala ngokucabangela wena ngoba I believe ukuthi wena uza kuqala ukudlula usisi wakhe. lutho-ke mntakama angizi nje kuqala mina usisi wakhe ozakuqala ngendlela enza ngayo ngize ngicabange nokuthi kushuthi kungenzeka ukuthi wamhambela inyanga ukuthi mengabe ekhuluma nje ezwe yena Yamuzwa. ngoba yonke into ayisho nje usisi wakhe uzwa yena, mina akangizwa. Noma ngabe khona into eshodayo la ekhaya noma ngabe khona into edingekala la ekhaya akeze usisi kumina ukuthi athi hayi makoti bengicela ukhulume nobhuti ukuthi besicela ukuthi asiphe imali sizothenga ukuthi uvela thatha ucingo alihlome stress le kubhuti wakhe. How? Kanjani ngoba phela njengoba ubhuti wakhe eseshadelwe nje fangabe yonke into usisi ayidingayo uqala kuwena kuyimande wena ukhuluma nomyeni wakho. Akaqali-ke kimi, akaqali nje kimi, kusaqhubeka engathi nje ubhuti wakhe akaganiwe. Njengoba bebehlele ekuqaleni ubhuti wakhe engaganiwe, usenza nje ngaleyo ndlela usisi kuyena akukho mehluko ukuthi sekukhona umuntu manje oseqondene nobhuti kahle kahle. Mangabe uthe uke walifaka lolu daba kumyeni wakho ukuthi niphume nihambe niyokwakha. Ukuthathe kanjani lokho? Ngale nje ukuthi uthe sizomshiyela bani la but yena akacabangi nje ukuthi abe umnumzane ekhaya lakhe andise isibongo sababa. Hayi ngendlela enza ngayo ukhombisa ukuthi akacabangi sisi. Ukhombisa ukuthi akacabangi njengoba ngisho nje ngithi ngize ngicabanga ukuthi kushuthi kungenzeka ukuthi usisi sewamdlisa umfowabo ukuthi yonke into ayisho nje alalele yena ezwe ngayo yonke into ukuthi yena uthini. Mase sekukhulume yena nje kusuke sekuphelele. Nkosi yami. Yena-ke usisi mhlambe uwumuntu okanjani ngasekukhulumeni mhlambe ngabe uyakweqa ngamagama noma uyakwazi ukulalela mhlambe uyayidelelela nje wena mengase simbize manje sizokwazi kodwa ukukhuluma kahle naye asizwe ukuthi yini sicela kuyena. Hayi uyedelela-ke ekudeleni cha uyazidelelela njengoba ngithi uyadelela nje akangazi nje nokuthi njengoba ngithi ngifana nengane kuyena. Azami ngiya-understand ipheni yakho kubuhlungu ungathatheki njengomuntu okhona uthatheke ngazuthi awukho ekubeni ukhona. Kubuhlungu kube isithombe abantu bashaye ngazuthi awukho kanti ukhona. Ngiya-understand ipheni yakho kakhulu futhi mhlambe-ke before ulande usisi ngiyacela siqaleni ngobaba angisho khona. Yebo khona. Ngiyacela bandla ungicelele yena sikwazi ukuthi sikhulume sonke. Sawubona baba kunjani? Ngikhona. Ngiyaphila nami mina ngumamtolo ngwakandlela. Ngicela ukukwazi. Ngimmeli mina womzimela. Yebo umakoti wasekhaya. Yebo. Okay, ungibhalelile kuhlelo elithi inkinga zomndeni ngesimanga sokuthi akekho right indlela ahlaliswe ngakhona la ekhaya. So ngicela umuphe isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini la akhala ngayo kahle kahle le ayenza ukuthi azangibize la ekhaya. Uma ngiyacela ukuthi uqale eqaleni. Baba njengoba ngibhalele usisi ukuthi ngicela azongisiza lana nginenkinga mayelana nosisi wala ekhaya omdala. Usisi wala ekhaya omdala selokhu ngafika akangiphethe kahle. Ungiphethe engathi ingane mekhuluma nami akakhulumi engathi ukhuluma nomuntu omdala nonengqondo omdala. Usisi la ekhaya izingane la ekhaya azenzi lutho uthi zingawashi izitsha mayiqeda ukudla ngoba ngikhona mina ngoba ubhuti wakhe uganiwe kunomakoti la ekhaya. Sengize ngicabanga ukuthi kusho ukuthi usisi kukhona lo owayemfuna efisa ukuthi uthathe yena manje wena wathatha mina manje ngendlela angangifuni ngayo akungiphathi kahle lokho ngoba noma ekhuluma nami ukhuluma ngathi ukhuluma nengane. Usisi kufanele mangabe ngimenzela ukudla uyamemeza kufanele ngiguqe ngibekele netrain ngiguqele yena ngenze yonke into mina la ekhaya yena akathinti lutho la ekhaya. Ubaba mangabe ngimbikela ngalolu daba ukuthi hayi baba ngicela ungenelele lana nakho lana la ngingaphathekile kahle ubaba uvela ayithele ngabandayo akakwazi ukukhulumisana nosisi. Enye into engangiphathi kahle usisi mangabe kukhona into edingekalayo ekhaya njengempahla yasekhaya uma kukhona izinto ezifuna ukuthengwa usisi akezi kimi njengomakoti
azokhulumisana nami ukuthi makoti bengicela ukhulume nobhuti ukuthi besicela ukuthi usisi uvele athathe ucingo alihlome kubaba akhulume nobaba. Mina ngibone ngoba nje usisi esenza izinto ukufuna imali kubaba akezi kimi akhulumisane nami awuhloma ucingo kubaba nawe futhi baba awukwazi ukuthi uze kimi noma umtshela ukuthi cha bangani ukhona uMasibanibani mina leyo nto ngizoyenza uma ngabe sengitshelwa uMasibanibani owumkami. Ngize ngicabanga ukuthi baba ngenzeka ukuthi usisi kusho ukuthi sewakudlisa ngoba ulalela yena yonke into ayishoyo yena uyayizwa. Mina kukho nokodwa nje okwami okuzwayo. Mhlambe baba uyaqala ukuzwa lokho uma akhala ngakho. Ngangakuzwa. Okay. Yini edala ukuthi ungalungisi lapho nalapho? Ngangalungisi ukuthi phela usisi izinto zithathela phezulu. Okay. So mayithathela phezulu kusho ukuthi okungcono umakoti wakho ufanele ahlale engekho right. Ngoba unqena ukuthi usisi izinto uthathela phezulu. Hayi ko-wrong. Owesingakulonyaka ula ekhaya? Oka-7. 7. Yebo. Uma ukhala ngokuthi solo afika akaze azabe happy usisi. Mhlambe ngabe njengoba uchaza nje ukuthi uthathele izinto phezulu kuyoze kube yinini njengoba seku7 years ela ekhaya ekhala ngento eyodwa kodwa awulungisi lutho. Kuzolunga. Safuna nje ngixoxe naye uma usisi. Nini baba? Namhlanje nje ngalala ngixoxele naye ngoba nami ngingathanda ukuthi umakoti abe nenkinga. Yes, and you understand ukuthi lo muntu umsuse kubo right ondliwa abazali bakhe engenankinga. Umletha la and wadela abakubo wabashiya weza la ngoba nakho eyazi ukuthi uzomnakekela, uzombhekelela, uzomkhombisa uthando yena mase yakuthobela. So mesekhala ngalezi zinto lezi azibalayo okokuqala nje ku-wrong kwakhona ukuthi enziwe i-maid la ekhaya. Angicabanga ukuthi wamzisela ukuthi azoba isigqila noma i-maid la ekhaya. Wamzisela ukuthi abo makoti wakho nibe right. Nalokho kokuthi whenever usisi edinga something kufanele adlule kumakoti aqonde straight kuwena. Yini edala ukuthi ungamkhuzi uma usisi wakho ozalwa naye ukuthi awuqali ngani kumakoti because usekhona akufanele athathe isuke sithombe kazi ukuthi akekho ebekhona. Yini ungamxoshi umkhuzi ukuthi hamba uyoqala ucelele ePhalamende kuyima ubuya uza la. Angangakhuluma naye phambilini. But kusenzeka still. Manje kuyathatha ngokuthi imdala phela ekhaya. Kusho izinto zigcina sengesenzeki ngendlela kuyona. Kanti ko-wrong phela nami ngingathanda ukuthi umakoti ekhona ekhaya elokhu ekhala ngosisi. Okay. Ingane zakho yasho futhi ukuthi umsizi ngalutho ziyadla phele kanjalo. Yes. Kanti kufanele umuntu adle awashe isitsha. Yes. Awukazi mhlawumbe ucabange ukuthi niphume igceke uwakhela umakoti wakho kwenye indawo. Ngake ngakucabanga. Yebo kwase. Ngabuye ngayikhuza futhi ngathi ukushiya ekhaya kanje. But ukhona usisi nje. Na kodwa ekugcineni ubuyahamba. Ngoba nabo umthatha phela umntwana wakhe. Ekugcineni ugcina uhambile. Izima lento. Dadewethu, umuzwa ufila kanjani mekhuluma kanje? Cause wenza lento kade uyisho ungitshela yona manje le ukuthi uvela athi sokhuluma kodwa still awubona umehluko. Mina okusifiso sami ukuthi sithole indawo yethu nobaba sakhe ikhaya lethu ukuze nami ngizokwazi ukuthi ngibe nokuthula emoyeni. Yebo. Because uyoba umakoti kuze kube yiningi mhlawumbe ube unkosikazi phela manje egcekeni lakho. Uzugcina usubona sowumakoti nanoweyingane ke manje. Ngoba ingane ayikwazi ngisho ukuthatha umshanele. Ngoba ukhona wena. Ngoba khona umakoti la ekhaya. Ukuze nje sibe right. Cabanga ukuthi into elula ukuthi nje thina siphume simshiye usisi nabantwana sivakashelana. Mhlambe kwaba ngcono lokho.
singabonani njalo. singabonani Ave njalo. bethandana abantu abangahlali ndawonye bayakhumbulana because mebehlezi bela kugejwana njalo. Yebo. Mhlambe ungazivumela kangakanani ukuthi simlando sisi baba? Anginankinga. Sicela ukuzwa kumkhuza ke phambi kwethu akuzwe njengobhuti ukuthi uthini kuyena. Ngiyacela. Nathi sobe sixoxisana sonke but ngicela kuqale wena njengobhuti wakhe ngoba uthe uzokhuluma naye. Ngicela uvele ukwenze nje phambi kwethu. Ngicela usondezele udadewethu. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini. Abantu befakwa emanzini mahhala. Mekuthi uyazibona usuhlushwa imoya, izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze. Woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangana ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM. Shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u200 we-transport, amaqanda awu6, ubisi 1 liter, ibomvu bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile. Ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti ke futhi zikhona nezinsebenzo mekuthi wena ufuna insebenzo yecala kahle kahle insebenzo ezikhona ngithi ngibalela. Insebenzo yecala insebenzo inhlanga zenhlanhla noma is a gambling mekuthi wena umuntu ogembulayo. Mase kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage. Mase kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa ke. Zonke zo4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahhala kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhuke ku-062 219 7748. Sawona makunjani? Ngiyaphila unjani wena? Ngiyaphila nami. Mina nguMamtolo ngwakandlela. Ngibizwa umakoti la ekhaya. Ngesimanga sokuthi akahlalisekile kahle la ekhaya. So ungichazelile-ke wathi usene 7 years ela ekhaya kodwa solokho afika uthi wamtshengisa izimpawu zokuthi awumamkeli kahle hle. So akanakho ukuthula la ekhaya. Yes uyamthanda umyeni wakhe kodwa kunezinto eziningi ezenzakalayo and imbangela uyikhomba ngakuwena impela. So ngicela umuphi isikhathi nje sakhe umlaleli ukuthi ithini into yini le yakhala kakhulu ngayo. Ngiyabonga. Sisi, ngoba ngibacelile ukuthi bazongisiza. Selokhu ngafika la ekhaya, usisi akaze angiphathe kahle. Ngifike abazali bengekho, kukhona usisi omdala. Mangabe ngifika bengazi ukuthi ngiza mina kudadewethu esizobambisana naye. Sibonisane naye la kufanele sibonisane khona. Kodwa usisi ngendlela angiphatha ngayo ayingijabulisi. Usisi ungiphatha ungathi uphethe ingane encane. Usisi yonke into uyibeka kimi. Yonke imisebenzi yala ekhaya yenziwa yimi. Usisi yena ulakhe umyeni wami. Umyeni ukuthi akekho. Usematohweni lapha aphila khona kodwa mina ngizizwa nginomyeni la ekhaya futhi lo oqine neqakala. Ngoba phela usisi yena udlela etrain. Usisi ubekelwe etrain. Usisi yena akathinti lutho, akenzi lutho. Usisi sewatshela abantwana ukuthi abangathinti lutho ngoba ukhona umakoti kanti yini umsebenzi kamakoti la ekhaya. Ngizizwe sengathi angamukelekile la ekhaya, ngizwe sengathi usisi kusho ukuthi kukhona lo owayemthandela ubhuti wakhe. Ngiyazi masikhula sonke emakhaya sizelwe sinobhuti sinosisi. Uthola ukuthi khona le ntombi le kabhuti wakho oyithandayo ofisayo engazi ukuthi ngashada nomfowenu. Kodwa umfowenu nje avele nje angayinanga lapho. Ayolanda omunye umuntu sekufanele manje ukujwayele ukuthi sekukhona omunye umuntu. So niyazazi intombi zabafeni kodwa ayihloniphaneni bafethu, hloniphanani. Umuntu omusha osuke efikile ngaleso sikhathi akusho ukuthi akusuke kungekho ukuthi wena faka ukuthi wazi intombi yabhuti wakhe endala okade uyithanda ukuthi ishade naye. Ubhuti wakhe uyiyeke ngoba azi ukuthi uyiyekelani, unezizathu zakhe.
uzokuyeka lo muntu wena umthandayo. So musu ukuthwesa umuntu umzima ofika manje ngoba njengoba umfowenu emthathile ingoba nakho ukukhombisa kona lokho ukuthi uzimisele ngokuphila naye impilo yakhe yonke. So mawusahlele ekuthenini ubhuti wakho kade enomasibanibani wena umthanda kakhulu bese nize nakha ubungani ngeke kuze kukusebenzele mase kukhona umunye umuntu omusha akuphiliswaneni kahle sibe right ungayidali nje into ezodala ukuthi ungamthandi. Yes akazile kuwena uze ekhaya because umakoti kabhuti wakho hayi kuwena. So asikudingi sokuthi ungala naye ngesimanga sokuthi wena wazela ubhuti wakho intombi wakade uyithandile akasayithandi phela manje usenomunye umuntu funda ukumthanda. Ngendlela usisi angiphethe ngayo angithokozile enhloko. Usisi uma ngabe kukhona into ayifunayo ukuyicela kubhuti wakhe akakwazi ukuthi eze kimi azokhulumisana nami mina mase ngikhuluma nobaba wasekhaya. Usisi uvela thatha ucingo alihlome straight kubhuti wakhe. Ubhuti wakhe amthumelele imali. Kanti phela ngangilindele ukuthi mina kushintshe lokho mangabe sengifikile. Abazali ngiyafisa ukuthi bakufundise lokho. Mase kukhona umakoti ekhaya ukuthi bosisi ngiyacela bandla musani ukuthi menifuna something nivele niqonde ntwi seniya kobhuti udlula umakoti la. Ubhuti wakho once waqala waganwa awusahlangani naye. Wena usuxhunyaniswa ukuthi umalume wengane zakho mekukuthi unezingane nixhunyaniswa ukuthi unegazi elilodwa naye ngoba nizalwa ndawonye. Kodwa ukuthi mekufanele kukhishwe imali awuqondi kubhuti wakho asiyenzi lo yonto leyo. Iyona lento esiqhathayo. Iyona lento abantu abacabanga ukuthi emshadweni khona umunye ingane ethi ikhulu incane ngoba isizwile ukuthi kunjani emshadweni ithi yona ayi mina ngifuna ukushada. Ingoba nakho umshado niwenza ube nzima nana nisilekeleli. Nani bobhuti anikwazi ukukhuza osisi benu ukuthi awukwazi ukuthi ungavesana usucela imali kumina uqonda stress mina kodwa uyazi ukuthi nginomakoti kanjani yenze kanjani le nto leyo. Ukhombisa ukuthi sekukhona umuntu wesithathu osekhona akuseyena usisi nobhuti kuphela sekukhona usisi nomakoti nobhuti kodwa usisi akakwenzi lokho. Angithokozile ngize ngibe nezinsolo zokuthi ngiyenze ukuthi usisi kusho ukuthi ubhuti wakhe sewamdlisa ngoba ayikho into mina ubhuti wakho ayilalelayo engimtshela yona. Akakwazi ukungiseka mina njengomkakhe. Uvela athela umoya phansi nje athi hayi ngizokhuluma. Mina engadlisa ubhuti. Yebo. Hayi. Wena owadlisa ubhuti. Futhi kwayona lento oyenza uzongibizela amakhamera la ekhaya. Angiyifuni nje nhlobo. Vele phela wena uganile la ekhaya. Fanele kube wena ovukayo ekuseni ukline la ekhaya. Wayengane zami uzenzele yonke into. Ubhuti walobola kini. Wakhipha inkomo. Kanti wena ulindeleni ngempela? Yilo ilindele. Usozongibizela amakhamera nje ngobani? Ulindeleni ngempela? Ikwela kuphi ukulindele? Ikwela kuphi ngempela obukulindele? Ngaphela uganile la ekhaya wena. Mina ngazi ukuthi nginodadewethu. Uganile wena la ekhaya. Kodwa kumele sibambisane. Hayi angicasula-ke nje leyo ukuthi uzobambisana nami. Iyangicasula nje ngempela. Wena nje uganile. Wokhuluma nanangu umyeni wakho. Uyalesaba umyeni wakho. Ubona ukuthi kuyehlela ngapha ngakumina. Uzongibisela nje amakhamera. Ubuhlula yini ukuthi sikhulume siwumndeni lento? Uzongibisela amakhamera impela. Okay, ngiyaxolisa mama ukuthi akubizela amakhamera ngiyaxolisa kakhulu. But akekho right ingakho esibizile. Mina into engiphatha kabuhlungu ile yokuthi uthi walotsholwa uganile la ekhaya. Therefore fanele enze yonke into indaba kufanele abe media la ekhaya. Ulungile phela inkomo zakithi kanti zazokwenzani kuphuma. Yes kodwa kwangashiwo ukuthi zazokwenzani inkomo zakithi kubo. Kodwa kushiwo ukuthi akabe imbongolo la ekhaya. Akasebenze. Sikhokhile akasebenze. Ayi. Yabona ke la ngifuna nje ukuthi yabo ayikho ngiphathe kabi njengale episode le. Ayi bafethu. Yabona nje okokuqala ukuthi phela asikwazi ukuzenzela, asikwazi kumtshela uGod ukuthi akenze ini, angenzi ini. Kodwa ukube kuya ngami ngabe ngithi mhlambe kungcono ukuzibula ngomfana usungalandela ke ngentombazane ngoba mawuzibule ngentombazane ibe ndala mase kulandela abafana hayi mfana hayi abafana bayohlezi behlukumezeka ngoba usisomdala uyohleze ebeka ngokuthi yena umdala wesika phinda angashadi abe uanti ohlala ekhaya hayi Mabehlula yilokho ke abahlukane kongcono
ubhuti athole omunye umakoti ozokwazi ukuthi enze yonke into la ekhaya. Oh, ufuna ukuthi athole omunye, shuthi awumthandisisi lo khona. Hayi ngoba ngamthandisisi. Kungani? Uyena owenza ukuthi ngathi angimthandisisi. Buka nje khona manje athi ungibizela amakhamera khona manje. Akakwazanga ukuthi sihlale phansi sixoxe ezumndeni. Ugijima ungibizela amakhamera. But uthi kade ayichaza lokho kumnyeni wakhe. Wabona ukuthi umnyeni wakhe ngathi akazingeni. Useyadlulela manje udlulela phambili ngoba nakhe ebalekela wona lokho ukuthi angabi khona ukukhuluma okuningi. Hayi angazi-ke nami ukuthi kumele enze njani ngempela. Ongimtshela kona nje mina ukuthi la ekhaya mangisekhona mina ngifana nomamezala njengoba ngumafunga soka la ekhaya ngifana nomamezala kuzofanele enze into engimtshela yona kwamina. Ukuba usemzini wakho wena ubuzokujabulela lokho utrithwa osisi basemzini kanjalo. Bengoyikhulumela. Ubuzozikhulumela. Okay, yena akakwazi ukuzikhulumela. Uyambona ukuthi bengoyikhulumela. Bengosilwela ngisikhulumela. Okay, kulungile ke. Usekhulumile ke manje ke. So uyacela ukuphatheka kahle la ekhaya njengengane yala ekhaya. Ngoba uyena phela umuntu oseyingane yala ekhaya. Angazi-ke ngempela angazi. Manje indaba ofanele anakekele ngisho iy'ngane zakho. Kufanele ukuthi ezakhe phela iy'ngane zami. Yes, but ukhona uyaphila, banganakekela iy'ngane zakho. Akayinakekele naye. Wakhokhelwa la ekhaya. Akazile ukuzoba umakoti. Wakhokhelwa kodwa la ekhaya. Mina ngazi iy'nkomo zakithi ezaphumayo zaya kubo. Kumele yena enze konke la ekhaya. Wa-contribute yini manje nawe ey'nkomeni ezayo? Noma ngingazange ize ngi-contribute kodwa ubhuti wakhokha. Ngiya-understand ukuthi why usisi wasemzini ekhuluma kanje. Ingoba nakho yena akashadile. Ingoba nakho yena bamtholisa abantwana base bamshiya kanjalo. So ingakho kulula kuyena ukuvesana nje enze ngendlela enza ngayo ngoba nakho ethi ngoba nakho yena engakagani akayazi feeling yokuthi abe umakoti, akakwazi ukushada, akakwazi ukubekwa endaweni ebalekile. Umuntu abeke imali aqondekini athi uyakuthatha ubalekile kuyena, akayazi yonke lo feeling ingakho enje. Akungithusi. Walikhipha lonke ilobolo lakubo ubhuti. Wenza zonke iy'mfanelo zakubo ubhuti. So yena yini emkhalisayo lapho? Ngiyacela wena umazi kangcono usisi wakho. Ngiyacela ungenelele. Uthe uzokhuluma naye, nangu ukhona manje. Yebo bhuti. Ngicela izame ngendlela. Kodwa nje musazokhuluma ngalesincane sakho, usazongitshela ngaso. Asona isincane umakoti wala ekhaya. Angeke impela. Kanti waye ungaye emzini wakho ke? Angeke. Ngingakabi nayo inhlanhla ukuthi ngigane. Yes, phela yena sitholile inhlanhla. Ikwethu. Yena uyitholile inhlanhla. Yes, asiphiki manje. Asiphiki kodwa. Ikwenu fine, but naye usayitholile inhlanhla. And uze la ushadile la ekhaya. Okusho ukuthi ikhaya lakhe yena leli. Uwena ofanele uphume uhambe uyobheke elakhe ikhaya. But ngicela baba ngicela ukukunikeza ithuba. Angi-understand ukuthi why umnyeni kame sesimzimela ayithele kangaka ngamanzi mina yazi angi-understand ngempela. Ngoba uyena phela fanele usukumela umakoti wakhe. Wabona nje ukuthi usahlala ekhaya la kubo la ezalwa khona ngeke bafethu ngeke enzani ngenye indlela. Mase uganwa nje phuma uhambe uye egcekeni lakho ube umnumzane khona ukuze umakoti ezokhululeka egcekeni lakhe ekhishini lakhe. Sinaba ngithanda umakoti ezokhaya kanje. Ngone zami ngendlela. Yiphi indlela esodlama ngayo bhuti? Kanti wena ukhokha ngayo. Ayisona wakhokha ku. Ngakho. Yini emkhalisa manje ithi mina akasebenze la ekhaya ngoba phela mina ngazi ukuthi kwaphuma inkomo zala ekhaya. Yini emkhalisayo? Khaliswa kusebenza kubo bengasebenzini kubo kanti ubengenza ukuthi besebenza kumele asebenze nezingane zakho nazo kufanele zidle ziwashe amaplate. Phela ngoba yena akanazi izingane kumele ukuthi anakekele ezami ezasiswakho asemzini izingane kumele ukuthi ayinakekele ngoba phela yena ngithi akanazi izingane nazi izingane zami ke kufanele ayinakekele izingane zami uhlula yini unakekele izingane zami. Ngeke ma ngiyala ngeke. Ingane yes abashana bakhe ngiyavuma because bathi malume kubhuti wakho. Yes ngiyavuma ngiphiki mina but nabo banamakubo la bezalwa khona. So akaphoqelekile ukuthi ufanele anakekele abantwana bakho. Yes ulotsheliwe vele ngiyavuma angali lutho kodwa akufanele akalethelanga la ukuthi azobe isigqila sala ekhaya.
Why ningabambisani njengabantu Angeke abakhona? kuze kwenzeke lokho. Ungavuka benguni. Uyazazi uzogana la ekhaya. Kumele enze umthetho wala ekhaya. Kodwa hayi ukuthi abe kodwa hayi ukuthi abe isigqila sala ekhaya. Akasona isigqila. Akasona isigqila. Ubalile izinto azenzayo. Akasona isigqila. Yindaba Kumele okay. asebenze la ekhaya. Kumele ayinakekele iy'ngane zami. Yinto ezikufanele ayenze. Yini enzima Uma ukuthi ukuthi uyahluleka-ke, akaxoxe nanangu wakwabo. Abone ukuthi-ke uyahamba-ke, ubhuti athole omunye umakoti ozokwazi ukwenza yonke lento la ekhaya. yindaba ujahile ukuthi kutholakala omunye umakoti ngoba nangu phela ukhona. Angithi akathandi. No, ngasho ukuthi akathandi. Uthi Uthi ngiyamgqilaza mina. Angithi uthi ngiyamgqilaza mina. Mangithi akanakekeli yini edala ukuthi ungamlekeleli. Phela mina Njengosisi. Yes, Yes, but ukuthi ngifana noma ngizala kuyena. no. Ngoba abekho abazali. No, umuntu azothi mamazala kuyena umzali wenu Abasekho nobabili. abazali, abasekho. Yes, abasekho ngiyavuma impela. But hayi wena usisi omdala hayi ukuthi umamezala wakhe. Ngeke uzobe umamezala wakhe namhlanje, ngeke uzobe uyena kusasa, nangalela langa ngeke kwenzeke. Kodwa akufani ngeke. Njoba ngimdala nje la ekhaya, sengiyafana nomamezala wakhe. Fanele nje angihloniphe as umamezala wakhe. Yebo ngusisi wakho omdala, kodwa fanele angihloniphe as umamezala wakhe ngoba akusekho umuntu la ekhaya. Yimina engikhona nobhuti. Ucabangani? Hayi lezo. Phela ukuthi mina ngithanda ukuthi kubanjiswane nje hayi ngalento yokuphila ngayo. Wena bhuti kusho ukuthi usewadlisa umakoti wakho. Yingakho nje uthi uyezwa. Usewadlisa njengoba ethi mina ngathi ngadlisa wena, uyena owadlisa wena. But uyacabanga ukuthi uwena omlethile la ekhaya. Uwena ufanele umvikele kudadewenu. Angisho nina nabandawonye anikwazi ukwenza lutho ngisho kuthiwa kuvuka uJesu ngeke nenze lutho. Nanga umuntu owenza naye izinto. So wayengamvikeli, wayehluleka ukumvikela kudadewenu. Uyamsaba? Ngisabi. Uyakushaya udadewenu? Yindaba pho yini kube nzima ukuvikela unkosikazi wakho? Angithi uyena kufanele leza kuqala kuwena okudlula sisi wakho. Awumvikeli ngani pho? Ngizama ukumvikela njengoba ngithi ngifuna ukuphiliswana kahle. Hayi indaba emaqabane. Ucabangani? Asazi ngavuka bangasekho. Asikho isidingo sokuthi kucatshwane. Ingakho abantu abaningi bewuzonda kangaka umshado. Hayi ngoba nakukuthi khona into enkulu esemshadweni, kodwa ngenxa yokuthi asifundiswanga ukuthi kuphiliswana kanjani. And bhuti fanga ngabe awuzitheli kanje. Fanga ngabe awupholile. Abantu besifazane boba uthuna kanjani ngamazi bazokweqa. But usibheke wena ukuthi uwena fanele uvikele unkosikazi wakho, usisi wakho. Ubusachaza ma? Mina bengibona kungcono ukuthi isifiso sami njengamanje ukuthi ubaba masingathola indawo. Okay. Ngisho nje kungaba kumjondolwane okuncane nje Yes. okungenalo ikamero. Kodwa mangizokhuleka khona ngazi ukuthi ngisendaweni yami. Yes. Usisi ngimshiye ngokuthula nabashana bazosivakashela. Nathi sizobavakashela. Ngicabanga ukuthi koba ngcono lokho kakhulu. Nakumina koba ngcono kakhulu. Ngoba mangabe singasabonani njalo awuzukusuka umsindo. Akuzukuba khona umsindo. Yebo sizokhumbulana nje ngizobavakashela bangivakashele. Kuzwile baba. Kungenzeka isifiso samakoti wakho njengoba echaza. Kungenzeka. Into yanini mhlawumbe? Lenzo ngisho ukuthi ngakho. Uma-ke bhuti uma ngabe usuzohamba niphuma umuzi wenu nomakoti. Leli khaya ucabanga ukuthi izosala nobani? Uthe ukhona nje. Ngedwa mina ney'ngane. Uthe Mina ngizokondla ubani ube uyazi bhuti ukuthi mina ngisebenzi. Ngizokondla ubani mina ney'ngane zami. Ubani uzondla mina ney'ngane zami ngoba mina ngisebenzi phela. Mase uzogijima uhambe nomakoti lo. Niphuma umuzi wenu. Mina ngizokondla ubani ngoba ngisebenzi mina. Ubani uzokondla uzokunakekela mina. baba bengane zakho ma. Bahamba. Yini yayibaxosha kuwena? Angibazi bahamba. But akulona ijoka la bhuti wakho uthi akondle. Abazali kodwa bashiya siyimbumba, siyimbumba ndawonye. Nangu umuntu ozosihlukanisa manje. Akazili ukuzonihlukanisa. Uyahlukanisa manje uthi ufuna kuphuma ekhaya. Ufuna ubhuti Yeah, but aphume. isizathu esimenza ukuthi yes akaphathekile kahle.
Ingakho Imake ma, awugqoke icathulo zakhe, awubo uyena, wena ubungenza njani? Hayi mina bengahlala. Angisho nawe ukhetha ukuphuma Bengiphume bengizohlala emendweni wami. ekhaya elikhulu. Yebo, bengizohlala. Uthola ukuthi awuhlalisekile kahle njengoba echaza nje. Bengizohlala. Shuthi fanele ahlale noma engasathandi. Akahlali. Noma engasathandi. Akahlali. Akho umuntu phela la ekhaya, imina nobhuti, uyena owesithathu. Bazoshiya nobani umuzi. Bazoshiya nawe, uwena uzosala khona la. Ngizokondluba. Ngizokondluba mina. Hayi mina ngisebenzi. Iphutha laba ukuthi ungasebenzi ma. Ayikho umsebenzi. Iphi? Ayikho umsebenzi. Abazali banishiya bathi ubhuti uzokugada kuze kube ngunaphakade ngeke ashadelwe nawe ngeke uzushade ngeke kwenzeke lutho nje niyohlezi nindaweni. Ubhuti nangu umakoti wakhe. Yes. Uyena osefuna ukumkhipha ekhaya. Base bathi abazali uphoqelekile ubaba ukuthi ondle unkosikazi wakhe aphinde ondle nawe basho kanjalo. Kudade wabo phela mafungase wakubo. Hayi sisi. Ungakwazi ukuphila. Abantwana bayithola imali egrant. Iyeqolo. Ayanele. Uzokwazi ukutshala uzokwenza nje ingadi sisi Wena makoti uzicabangela wena. njengoba nami sisi kade ngivuka ekuseni ngiye engadini. Ucabangela wena. Ngiyokwenza amakabishi engadini ngikuficulele ngifike ungaphekile ungenzile lutho. Awungicabangeli. Uzovuka ke sisi manje. Ucabangela iside lakho. Nawe sisi uzovuka ke manje ubuye engadini. Uze ukubuya engadini ulambile ukuthi kunjani. Uzofika endlini akwashwe izitsho akushaneliwe ekhishini kumaxifixifi. Kanti wena unobutolelani. Wena phela kufanele uye engadini. Wena fanele uhambe engadini uyolima. Kuyalekelelwana. Ngilotsholo ukuthi kwakukhona inkomo zokuthi ezokuthi ngizoba isiqila. Hayi zazingeke. Nje wenza yonke into emzini. Awulimele ubalisa. Wenza konke emzini. Vuma ke sisi ukuthi siphume mina nobaba sakhe iqhokovana lethu usale ekhaya nabantwana bakho. Over my dead body akayindawo. Uzomvimba na. Uzohlala la. Uzomvimba na. Uzohlala la kubo ekhaya la owamfica ehlala khona. Ingakho ke sisi nginey'nsolo zokuthi kusho ukuthi ubhuti wakho wamdlisa. Yini ujahile ukudlisa? Aze kuwena owamdlisa. Aze kuwena owamdlisa. Ukube yimi engamdlisa ngabulalela mina. Ngabe uzwa mina ukube yimi engamdlisa manje uzwa wena kakhulu kunami. Akakuzwa wena. Akangilaleli. Angazike. Idokwe lakho ke vele kodwa nje mina ngikushoyo. Umafungwaso wala ekhaya. Ubhuti ngeke azaphume la ekhaya. Nizohlala la ekhaya. Sizophuma. Akaphuma ubhuti la ekhaya. Nizohlala la ekhaya. Ngicela ukube kuwena osho igama lokugcina. Uyaphuma la ekhaya. Hayi mina ngicela ukuthi aphume nokuthi ahlale kanje. No ngisho uwena nonkosikazi wakho niyaphuma la ekhaya. Yebo. Okay. Niphuma niyaphi kodwa? Hayi sobonela nathi ngoba unokuhlala kanje. La ezokhululeka khona. Abazali basishiya bathi sizohlala sibambane la ekhaya. Angasike wena masuthi usushiya umuzi wakini. Usuyahamba ngenxa ngalo makoti wakho. Usuyaphuma manje uyangishiya la ekhaya ushiya ngedwa. Uphuma ngenxa lo makoti wakho angithi. Uhanjiswa lo makoti wakho. Ngikhala ukuthi ahleli nje kahle. Kufanele kube njani. Akahleli kahle makwenze njani. Kanti umakoti mayiganile wenze njani? Akasebenze emzini, akenzi lutho. Fanele libe complainer nje, Nje complainer nje. Uyakwenza lokho. Asazi ke bhuti, zomnqanda phambili. Uyasonga yini ma? Hayi angisongi, kodwa nje zomnqanda phambili. Kodwa ushilo ubhuti wakho igama lokugcina ukuthi bazophuma nonkosikazi wakhe. Buka lapha ekhaya, angazi. Kuningi kona but ngiyazi isombululo sogcina siphumile and sobe sontshela ukuthi kwagcina kwenzekeni. Ngiyazi ukuthi inithintile le ndaba. Ngiyazi ukuthi nizizwa kanjani ngabe kunomakoti engineshow ukuthi bayayibuka bazoyibuka le video le. Ngiyazi ukuthi nizofila kanjani. Ngiyazi kusami ngiyazi but suggestani lapha kwe comment section ukuthi mhlambe uma ngase kuthiwa benza lokho kungangcono. Because ngiyazi na kanjani bazowafunda ama comments noma kuthiwa bonke abafundi kodwa ngiyazi uMessi Simzimela uzokwazi ukuthi awafunde ama comments. Mhlambe okunye kwakho kuzomsiza enizobe nimtshelile ukuthi mhlambe mase enze kanje kuzoba ngconywana kodwa nje ibani nokuthula ningaxokozeli kwi comment section mupheni support ngiyambona ukuthi ubhekene nani. Ngiyazi mhlambe khona nomuntu osekhaya ubukele le video naye ubhekene nalesi simo lesi uMamzimela ebesibizele sona. Ngiyacela bakithi nikhulumeni kahle naye lapha kwe comment section. Ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze ukuthi kukhona special esiqale ngomhla ka-16 sizosipheleke ngomhla ka-26 July 2026. So kukhona ikhombo yobaba mase kube khona ikhombo omama
Mawudinga lawo ama-products lawo uzowathola ku-062 219 7748. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ngiyanithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma mama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.